ngoba manje bengintshela abo bafethu Bank Bros bafethu quality lapha top notch bafethu ayidluli Pornhub ongitshela ngePornhub ongitshela manje bafethu mina engivumeli Brazers hayi Brazers yaphela ayakutshela Brazers angitshona mama Simba bona ngitshona mama Simba yabona yaphela Pornhub iBrazers ongitshela mama Simba ne Brazers now ya usekani ne ncipho awu wenzakalani leku ngempela inhlambe engaka bafethu ningiphoxelani kodwa ngempela kade vela phuma esandleni hayi ngeke bengamele ngabe ubuse enkonzweni kanye nathi namuhla mnomzana khohliwe ulesikana ngibona umsombululo ngeke manje ngibona uma wakho ngempela silungise lento kumele ayithuka inhlamba oh shit inhlamba kusanisikula imfundiswano awuyithuka inhlamba angithuka inhlamba ungayithuka kanjani inhlamba ngumuntu wenkosi ngisingisiwe ncikyo ubuya kubamdlela simakade ifisa umoya wakho ingcwele ngeke ngithi mina ngiyojeku ubaba uNdlela la ngifuna ukovuselela engazi ukuthi unokuhlushwa lokuncane okuyintombazanyana ngathi noma kubanje umkhuhlanyana ungangiphelezela ngeke ngeke yebo ngempela in the name of Jesus ngithi Satan efutheke lalela uyinja ungumkhodoyi Satan efoko ngithi futheke Satan efutheke ayikhuphe uyinja ungumkhodoyi enganamazinyo ungumkhodoyi ngegama lika Jesu ngithi futheke Satan efutheke Ngikuze usuphimise inhlamba la ngaphandle bese kwenze njani Cabo wemfoko kaMbhele iBhayibheli liyasho ukuthi uyohamba uhlangabezane negibe ezinzima lapho okuyobe kukhomba noma okanye kuphoqa kuba ugcine usuphimisa amagama angalungileyo inciko inhlamba pho ubungikhuza ngayo mase ukhonkotha izinja uyayiphimisa yonke ikhona zibukeka iluma leza zinja so kuthe ukushelela nje ulimi hayi ongikhuza into obuyenza cha inhlamba yona ilungile njalo pho usithukela ncebo Uyipupho wena siyaye kodwa esontweni Katsele ncebo cisha amakhamera ayikho lento ayikho lento uthi sibadelela bosinayo ngabadela lutho